wena ongenagudluzwa ilutho endaweni yakho, wena obukhosi bakho bungunaphakade ngaphezu kwezinto zonke. Sibabaza Nkosi engcwele ukwazi kwakho nokuhlakanipha kwakho ekwenzeni konke okudalile. Akekho umuntu ekuhlakanipheni konke kwabantu namhlanje. Akekho umuntu uNkulunkulu engcwele owayengamisa lobu bukhosi nendalo yonke ngaloku kuhlakanipha nalangakwenza Nkosi okwenze ngawo. Kusukela emvelweni, ukusebenza kwemvelo uNkulunkulu kuya kumuntu nokusebenza komzimba womuntu nokuphila kwakhe. Konke lokhu uNkulunkulu engcwele kubonisa ubukhosi bakho. Sibabaza izinto ozibonakalise kithi nesizibona ngamehlo ozenzile Baba eziyisandla sakho nomsebenzi wakho. Kepha kakhulu sibabaza izinto ongakazambuli kithi Baba ezingubukhosi bakho emoyeni. Ngoba uma kungako kwembulile kithi kunokuhlakanipha okungaka nobukhosi obungaka kangakanani lokho esingakakuboni nesayokubona emva kokudlula kwethu enyameni. Siza kuwe uNkulunkulu engcwele phakathi koNkulunkulu bonke abenziwe ngabantu nabakhonzwa ngabantu. Siza kuwe uNkulunkulu engcwele phakathi koNkulunkulu abakhethwa zinhliziyo zabantu. Siza kuwe uNkulunkulu engcwele phakathi kwezinto eziningi ezingubukhazikhazi bempilo eyithandwa zinhliziyo zabantu. Sikubeka kuqala Nkosi yethu phambi kweinto zonke zokuphila kwethu. Sikubeka phezulu phambi kweinto zonke Baba wami eyisenyameni yethu, ukuze kuthi kwazeke ukuthi zingakabikho zonke lezi zinto, engakabikho amanye amabizo namagama, bengakabikho abanye uNkulunkulu abadunyiswayo nabathandwayo zinhliziyo zethu. Wena wabe ukhona ekuqaleni, nako konke okukhona kweza ngawe. Siza kuwe Nkosi yezulu nomhlaba, sikhonza sikuthanda nangaphezulu kokuphila kwethu. Usifundisile ngezwi lakho, wasihola nangomoya wakho engcwele ukuba singakuthanda ukuphila kwethu ngaphezulu kokuba sithanda wena. Ukuba uNkulunkulu wabukhona singakabibikho, singakabi nakho lokuphila, nangasemva kwethu uyawubukhona kungasekho ukuphila kwethu. Kuyimusa Nkosi, kuyinhlanhla, kuyisibusiso kithina ukwambulelwa wena, ukwazana nawe nokuhamba nawe, ukukuzwa nokukubona, uqondiswa izwi lakho nokulazi sisenyameni. Yebo uzambule kithi ngabantu abafuze thina nabafana nathi. Ukhulume nathi Baba ngolwimi lwabantu nangezindlela zabantu abafuze thina. Izwi lakho lilotshwe phansi uNkulunkulu engcwele njengezinye imfundiso eziningi esizifunda phansi encwadini. Kepha umsebenzi omkhulu wenzile awugcinanga lapho, ulambulile kithi, wazambula kithi Nkosi, ukuze kuthi lokho okufundise kithi ngabanye abantu, kepha sibuye sikwazi sikubone siqonde ngaphezulu kokufundisa kwabantu. Naloko kulotshwe Nkosi yami encwadini ezifundwayo njengeincwadi zonke, sibuye sikwazi sikubone siqonde ngaphezulu kwalokho okulotshiwe. Unjalo uJesu phambi kwethu eza einyama njengabantu bonke abazalwa ngenyama nabayinyama negazi, kepha wamambula phambi kwalabo abambonayo kuqala. Wamambula Nkosi engcwele ukuba bamqonde ukuba nanoma evela kubo ngenyama, ekhuluma nabo ngolimi lwesiHebheru, enosiko olufana nolwabo, kepha wayengesiyena owabo, wayengesiyena owakubo, wayengesiyona inyama njengabantu bonke. uNkulunkulu engcwele yilabo abambonayo esavele enyameni iqala, ababambisisa isiboniso abasamkela ngaye. Yilabo abambonayo abaloba lezibhalo bengalobi nabo ngokwazi nokuhlakanipha kwabantu, kepha beqhutshwa ngumoya wakho engcwele, bezama nabo becinga ukulobela abayokholwa
ukuze bambuleke babone nabo njengabo. Nkosi, asibo bonke ababona, asibo bonke abakholwa, nababe naye bembona bebona imangaliso yakhe. Asibo bonke abakholwa nguyena, asibo bonke abamamkela, akusibo bonke abalizwa abalizwisisa izwi lakhe, beyibona imisebenzi ayenzayo, beyibona imangaliso ayenzayo, kepha kayizange baguqula abanye ukuba babone amandla akhe emoyeni. Nangosuku lwesiphambano abethelwa ngalo, na yonke imangaliso owayenzayo, nazo zonke izinto wazembula emehlweni abantu. Bekhona abaphenduka ngalolo suku, bekhona ababona kabusha ngalolo suku, bekhona abangamangazwanga imvelo iguquka, kodwa bamangazwa ukubona amandla akhe. Bekhona abambulelwa ngaleso sikhathi kuba nembali ubengubani lo phambi kwabo, kepha bakhona futhi onhliziyo zabo ezingazange zivuleke, abangazange bambone nangamhla egcwaliseka enza umsebenzi empilweni zezwe nasempilweni zabo. Bakhona abangazange bamamkele nabangazange bambone. Ekuvukeni kwakhe luzwakala udumo uNkulunkulu wezulu nomhlaba ukuba uvukile. Bese abakholwa ngena qala ukuba njengezwi alishilo ukuba uyakunqoba ithuna, uvukile. Baba wami, zagijima igijimi emhlabeni wonke, uNkulunkulu engcwele zikhipha izwi lokuba sithe silele phakathi kobusuku bafika abafundi bakhe bameba ukuze bagcwalise izwi lokuba uvukile, kepha kavukanga. Nkosi yezulu nomhlaba, namhlanje uma siphambi kobuso bakho sizokhulekela ukuthi uma usebenza umsebenzi omkhulu kangaka phambi kwethu, uma wenza umsebenzi enyameni, kepha umsebenzi owenzayo ungawenzi enyameni, uwenza emoyeni, namandla uNkulunkulu owambula kithi ungawambula enyameni, uwambule emoyeni. Sizokhuleka kuwe uNkulunkulu engcwele ukuthi ungakholwa kwethu kungabi uNkulunkulu yifu elivala amehlo ethu kuba singayiboni inkazimulo kaJesu. Ubuntu bethu nokuhlakanipha kwethu, ukujwayela kwethu nokwazi izinto enyameni, ungasenzi ukuba sibe zimpumputhe zokuba ngalesi sikhathi njengoba wenza uNkulunkulu ngalesi sikhathi nakuleli viki nakulomhlangano ophilayo, ungavali amehlo ethu kusimpumputhise kuba singawubona umsebenzi omkhulu osuwenzile empilweni zethu kuqala, nasemsebenzi omkhulu osuwenzile Baba wami ezweni ngalemthandazo eyehlele phakathi kwalendlu. Mesiya wethu oyingcwele, sivula amehlo sikubone, sivula imiqondo sikwazi, sivula inhliziyo sikwamkele. Siyakhuleka namhlanje ngalolu suku lweSabatha Baba oyingcwele, owathi ulibeka phakathi kwemiyalo owayinikeza abaIsrayeli, kepha lalingesiye nje umyalo njengemithetho yonke wabanikeza yona, lwabelungu usuku liqopha indalo yakho nemisebenzi owayenza emfihlakalweni. uNkulunkulu ophilayo labe liqopha ukuma kobukhosi bakho nemisebenzi oyimisile namhlanje emfihlakalweni yakho. Asibo bonke abalambulelwa, asibo bonke abalamkela, nabafundile abafunde imibhalo nabafundele ezenkolo, kepha asibo bonke abambulelwe nokuqonda uNkulunkulu ukusho kwakho uma uthi khumbula usuku lweSabatha ulugcine lube ngcwele. Nkosi yezulu nomhlaba, siyacela namhlanje ukuthi uma singena phakathi kwalendlu kungabi njengensuku zonke, kungabi njengamalanga onke, kungabi njengoba singena nanoma isiphi isikhathi, kepha yambula kithi uNkulunkulu ubukhosi beSabatha, yambula kithi ubukhosi bakho obumisile eyintweni zonke ozimisile, yambula injongo yakho phakathi kwethu nenhloso yakho owawimisela abantu babayeka into zonke uNkulunkulu engcwele babhekisa amehlo abo kuwe ngalesi sikhathi.
Ngiyacela kuwena Nkosi ephilayo ukuthi konke okusibophayo enyameni nako konke okusilimithayo enyameni makungaqwalisi imiqondo yethu nokukholwa kwethu ukuba singakwazi ukwambulelwa, singakwazi nokubona lezo zinto ezingamiswa ngumuntu kepha ezinkazimulo yakho. Baba, singelibala ukubonga umusa owubeke phakathi kwethu. Nkulunkulu weinto zonke osenzela zona. Singelibala ukubonga umusa osiphe wona njengebandla lakho likaMoya Oyingcwele. Singelibala ukubonga umusa namhlanje uNkulunkulu ophilayo weyimiso zonke oyimisile phakathi kwethu. Siza phakathi kwalendlu ngalolu suku lweSabatha sizokubonga uNkulunkulu ngeinto zonke osimisele zona njengebandla. uNkulunkulu onamandla, akukho kithi ukuzahlusa nabanye abakholwayo, kepha sibonga kuwena Nkosi engcwele ukwamukela umoya wakho oyingcwele nokukwazi ngomoya oyingcwele. Sibonga imfundiso zakhe ezembule kithi esingasifundiswa ngumuntu ngokuhlakanipha komuntu, kepha ozambula kithi ngomoya wakho oyingcwele. Sibonga izwi lesiprofeto elihleli phakathi kwethu neziprofeto zonke ezisebenzayo phakathi kwethu esikholwa yizo ngokungangabazi Nkosi, ngokuba ziningi ezambuliwe zabonakala ezayifakazela ukuthi konke lokhu kuyinto evela kuwe engaveli kumuntu. Namhlanje Nkosi masikhothama phambi kwakho kule nkonzo, sicela ukuthi ubukhosi bonke bakho nodumo lonke lwakho lwehlele phakathi kwethu, kuze kuthi indumiso yethu kule nkonzo yeSabatha eyinkonzo enkulu kithi kulomhlangano walonyaka. Sicela uNkulunkulu ophilayo ubukhosi bakho busibusise. Sicela uNkulunkulu inhlanganiso yethu hlanganyele nenhlanganiso yakho eyibutho lakho lezingelosi nobungcwele bonke bakho buza phakathi kwethu. Sembathise ngamandla akho kaMoya Oyingcwele nale ndawo esikuyo uNkulunkulu ophilayo. Ngalomzuzu mawuyimbathise ngefu likaMoya Oyingcwele njengentaba owambizela kuyo uMosi Baba enyukela phezulu, lehla ifu lakho la embatha intaba. Bephakathi noJoshua bambathiswa ngefu likaMoya Oyingcwele, kukhona ubungcwele bakho. Baba, ngiyakhuleka kuwe kuthiwa bayikude aba-Israyeli babona ukubanika kwezulu, bebona inkazimulo yayiphezulu kwentaba, kepha bengavunyelwe ukusondela eduze kwayo. Namhlanje usivumele ukuba sisondele uNkulunkulu ebukhoneni bakho nasentabeni yakho ngomusa nangamandla kaJesu Kristu. Mayehle Nkosi engcwele, malehle ifu lakho, mayehle indumiso yakho, mayehle uNkulunkulu engcwele inkazimulo yakho nobungcwele bakho bube phakathi kwethu. Iqala lenkonzo iziyophetha uNkulunkulu uzibonakalise phakathi kwethu, zithinta inhliziyo zethu nemphefumulo yethu, uthi abangakasindiswa basindiswe. Baba wami, umuntu engesindiswe ngomqondo, kepha ukusindiswa uhlale emphefumulweni yakhe, kuguqule yonke impilo yakhe, kuze kuguqule umqondo wakhe nenhliziyo yakhe, wenziwe kube kusha. Namhlanje ngiyakhuleka kuwena ukuba uma kukhona phakathi kwethu abangakasindiswa nabangakakwazi ngokupheleleyo, uNkulunkulu makube yithuba leli nakule nkonzo namhlanje bazuza insindiso yakhe. Mesiya wethu oyingcwele, sibaningi owasifumana singalindele, sibaningi esakufumana nalapho sasingakubhekile khona, sibaningi uNkulunkulu engcwele okunye esingazi nokuthi kwenzekani ngosuku lapho wakhuluma ngalo nezinhliziyo zethu, wasehlisa khona enyameni. uNkulunkulu wasambula umuntu omdala nenyama yethu, wasimbathisa kaMoya Oyingcwele. Makube usuku lolu namhlanje abangakahlangana nawe abazohlangana ngalo nawe. Akube usuku lolu namhlanje abangakambulelwa abazawumbulelwa ngalo. Akube usuku namhlanje abangakakuzwa ukhuluma nabo qobo bezozwa izwi lakho ngokungangabazeki likhuluma nabo enhlizweni zabo. Makube usuku lweyinqumo uNkulunkulu engcwele, njengalolo suku emangalo uJoshua ahlulela uIsrael,
wathi akube kini namhlanje nikhethe ukuba nifuna bani nokuba niyakukhonza bani. Wathi kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Nkosi yezulu nomhlaba, makube usuku lweinqumo namhlanje lapha abantu bekhetha khona ukuhamba ngendlela yakho nabakholwayo, kepha inyawo zabo ezingakaqini uNkulunkulu ukuhamba ngobungcwele bakho nangendlela eqondile oyimisile. Makube usuku namhlanje la benza khona isinqumo esiphelele Nkosi ephilayo sokuthi abasayobuye bahambe ngenye indlela njengezwi lakho uma uyala izazi ezabe zizobona uJesu wafika kuzo wathi ningahambi ngendlela enize ngayo, ningabuyele emva uHerode. uNkulunkulu oyingcwele, namhla ngiyacela kwena ukuthi lelo lizwi malikhulume kubo bonke abaphakathi kwalendlu abangakasenzi isinqumo ngokuphelele. Mama bephuma phakathi kwale ndawo nakulomhlangano bangahambi ngendlela beze ngayo, bangabuyela emva uNkulunkulu oyingcwele kuba khiphe kukho azabulawa umntwana ozelwe kabusha ngaphakathi kwabo. Bahambise ngendlela entsha, bahambise ngendlela efihlekile, bahambise ngendlela eqondile nebusekile, bazuze ukuphila okungaphakathi. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, siyakudumisa, busisa konke okuzokwathulwa phakathi kwalendlu. uNkulunkulu okuletha udumo kwena mawuphakanyiswe ngoJesu Kristu inkosi yethu kuze kube phakade. Amen. Baba wethu osezulwini, mahlonishwe igama lakho, umbuso wakho mawuze, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usipho ukudla okwanele, thethelela amacala ethu njengoba sibathethelela abanamacala kithina. Ungasingenise kulingweni, kodwa sindise kokubi, ngoba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Kulunga konke nodumo nobukhosi makube kuNkulunkulu nakuJesu Kristu inkosi yethu nakuMoya oNgcwele kuze kube phakade. Amen.